Waziwa ngethisha wesizwe uTK Zuma uTalaphe wangashiya siyogcoka ichingane noMavundla. Sawubona kuphinde kubula kunyaka nombuzo njengamanje kubingelelayo yini mathinta coza intombi zomqamela amehla abanye baqimana imali ziwazi. Ngana wethu wabe usuku lakho lokuqala lancathu wenze kulungela press subscribe button share pin comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Kanti njalo ungakhohlwa commenta kodwa ke wenze sure ukuthi awucomment negative ngoba nathi sikaze sikuthuke ngenhlamba engane wethu owaziwa ngoTK Zuma lapha uthisha wesizwe ubeke esengenelela kwindaba kaMavundla noMashudula kanye ke noNgizwe Mchunu njengoba ke uNgizwe Mchunu waveza ukuthi hey uMavundla mina ngiyamazi kade waqala uku-actor uqala lokho uku-actor kuselapha iDUT sabizwa ngaML Sultan. Hey tara sekhaya kushubile kwi-social media ikakhulukazi i-social media ifuna ngathi ungangena kuyona mase strong enough. Mavundla wathi yena angeke azoyiphendula leyo nto leyo kuyenzeka ukuthi umuntu akhule adlule esigabeni somfana kodwa kudlula iminyaka yena angadluli bekhuluma naye-ke uMashudula lapha ku-live wakhe. Ngaphandle nje komusho isikhathi sakamntwana sekhaya ngiyazi ukuthi ofisa wazi uTK Zuma utheni cha bamba nayo ividiyo yakhe ungakhohlwa ukusubscribe share pin comment wenze sure ukuthi uyalike nayo ividiyo kaTK Zuma. Hayibo Maqongwane lapha emuva kwenze njani? Umenzani uMavundla uya komunye umntwana? Ngathi ngoqobana eklasini. Ubhizi uyamdonsa impela umdonsela phansi umdonsa ngejezi buku uzosumnobela ijezi kwenze njani? Usuka le kwi-row yakho uzosukela ezinye ingane la. Uzosukela uMavundla noMashudula nje beyihlalele kamnandi lapho kwenze njani? Unenkinga nokuthi bayathandana? Ukaniwe nje Mchunu yini inkinga yakho ngoba ingane ziyathandana zesekwa izwe lonke futhi nje into yabo yinhle zivezwa obala. Inkinga yakhe leyo nje ukuthi bayathandana. Ayikho into uMavundla ngifuna ukutshela mina. Ayikho into ethi uMavundla noMashudula abathandani hlobo nje abathandani nje hlobo nje kuze kuhambe kuyobongwa lapha na Maqongwane kahle khulumile ufuna ukuthini kumina uMavundla ngelela ngesithuke masingathiwa u-act ukuthi ufile umuntu okazi uku-act into enkulu kangaka wakho umzi Mavundla sukuma ukhuluma nami wena mini wozoma la weMavundla kungenzeka yini ukuthi udlala ngathi kungenzeka yini ukuthi uMashudula ngikhuluma nawe mina angithi wena uAdam la insimini angizokhuluma ke nawe ngitshele ngomunye umuntu sunya wena kungenzeka yini ukuthi sikweseka kangaka njena uya actor wena awuyenzanga ne disclaimer ukuthi uya actor le ngani yabantu efofobela lapha ekhoneni mhla iba nezinkinga ngelinye ilanga siphumele sigcawini okwangempela ngenxa ukuthi wena uyi-actisa izinto ezibucayi you'll have me to deal with yezwana suka lapha mwami yini yona le angazi usifuthela abantu lezo zikhwepha mfana nami zokukhahlela ngempama mina uphume ngewindi yosacazeka ne correspondent kuwe nomzali hlola yami Maqongwane uyaqala ukukhuluma into enengqondo uyaqala ngakhuluma into ozohlala la eduze kwathisha ozohlala mfana wami ozohlala la kusukela namhlanje wena ozongitshela yonke into enzakalayo la klasini uMavundla aqhubeke lezikeshi zakhe mina ngimazi vele ele kodwa uthi wakho konke lokho hlala eduze kwathisha mfana wami